Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Babonise bantu yakubingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Uma-ke ngithi uJesu Kristu inkosi, ngilindele ukuthi nawe uthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba uma ufunda baseFilip chapter 2 qala kuverse 9 kuya ku-11 lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu uJesu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke. Ngaleli gama amadola ayaguqa ezulwini, ngaleli gama amadola ayaguqa emhlabeni, ngaleli gama amadola ayaguqa ngaphansi komhlaba. Bese lithi kuverse 11 nezilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu inkosi. So uma ngithi uJesu Kristu inkosi, nawe vuma uthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba ngesikhathi ngithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa imimoya, ngiguqisa amadimoni. Ngesikhathi guqa ebaleka eza kuwe wena ngoba ushongo, uthe wena uyabusa. Igama elithi uyabusa linawo amandla, elinamandla elithi uJesu Kristu inkosi libhalwe nangama-capital letters. So-ke mangithi uJesu Kristu inkosi, nawe yithi uJesu Kristu inkosi, ukuze mangiwaguqisa amadimoni athi abalekela kuwe nawe waguqisa ashone esihogweni. Ake sishoke kathathu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yabona-ke uma usho njalo inkazimulo yakuNkulunkulu Baba. Sibiza indodana kodwa udumo nenkazimulo kuye kuNkulunkulu Baba. Hhayi-ke isikhali lesi engikunikeza sona esiguqisa amadimoni, siguqisa izifo, siguqisa yonke inkinga obhekene nayo. Mawuthe nje wena uJesu Kristu inkosi, wenza abaseRoma 10 verse 9 elithi mawuvuma ngomlomo wakho, yazi uvuma nje. Isivumo lesi akusona isiqubulo. Mawuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi, ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyasindiswa. So ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Ngamanye amagama uma kungafika ukufa emva kwesekende uthe uJesu Kristu inkosi, yongena ugijima ezulwini. So-ke ngikunika isikhali mina, uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu inkosi uyasindiswa. Uyosindiswa ngomzuzu wokugcina, enganiselele sisavuma. Iselele sisathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakho. Akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Savuma ukuthi uJesu inkosi. uJesu waphendula wathi, namhla ngiza kuba nawe eparadisi. Hhayi-ke bengichaza nje ngoba kunabantu abasanda ukungena mawuthi uJesu Kristu inkosi bathi ayibongwe. Mawuthi uJesu Kristu inkosi bathi uyabusa. Hayi mina ngiyakutshela-ke isivumo lesi akusona isiqubulo. Uma ngithi uJesu Kristu inkosi, nawe thana uJesu Kristu inkosi. Kuzoba inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Hhayi-ke asidluleke lapha, ake siguqe sithandaze. Siye ezwini lethu esiqhubeka nalo, isihloko sithi ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Nasithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siphambi kobuso bakho manje. Siyathandaza Nkosi, siyakhuleka uNkulunkulu nomusa, siza kuwe. Asinaye omunye singamguqela, asinaye omunye singakhuleka kuyena. Siyacela ukulicacisa izwi lakho, ukhulume, ngoba wena Jesu izolo, wena namhla, nguwena engunaphakade. Ingakho sivuma ngemlomo yethu sithi uJesu Kristu inkosi. Siyaphinda uJesu Kristu inkosi. Okugcina kwesithathu uJesu Kristu inkosi. Moya kaNkulunkulu, moya ongcwele, thatha indawo yakho namanje. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Ngithi anginitshene lapho ku WhatsApp. Inkonzo ikhona ku YouTube yona le. Ngoba ngiqopha nje ku WhatsApp iyaqoshwa ku YouTube. YouTube ikhona inkonzo ku WhatsApp. Uma ufuna ukungena sebenzisa inamba 063 77 55 162. Bese uthusho igama lakho nesibongo. Usho indawo ohlala kuyo, usho nedolobha lakho, bese uyasho ukuthi ucela ukungena. Mawuqala nje uthi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukungena ekhaya lezwi, ngicela ukungena egroupini yezinkonzo. Igama lami 1, 2 isibongo, 3 indawo ohlala kuyona, 4 idolobha lakho. Mawenze njalo, mina sengiyokuthumelela ilink. Ngiphinde ngikwamukele busungena ngelink ibuyize kimi ngiauthorize uzobusunga phakathi usuthola inkonzo every day. Ngo Sunday kuya ngendawo esikuyona masisendaweni ekahle indawo ene network right inkonzo yethu iba live. Kule Sunday besikuyona inetwork ibingeyinhle sizamile ukuba live isahluleka sixolisa kakhulu kubo bonke kodwa ke sagcina senza ivideo bekuyinkonzo yombhabhadiso ungayithola leyo video mawuthanda usho ke ngikuthumelela ivideo yombhabhadiso uyibuke noma ke ungene ku YouTube mawuyicelile kimi uthi uyayifuna ngizokunika yona uzobusuthola ilink yokungena ku YouTube. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu. So sizama wonke amandla inkonzo zethu za Sundays ibe live. Kodwa masishaye network kuleyo Sunday sesekuba ivideo bese siya-uploada. uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu abe nawe. Sikhuluma ke la ngoMark chapter 11 verse 24. I-theme ithi ukukhuleka nokukholwa ke sifunde. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizakuba nakho. Konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele. You have already received it and you have it. Makhulu la magama ukukholwa makhulu. Ake sibheke incwadi yokuqala kaJohane lapha ku chapter 5. Sikhuluma ngesibindi la verse 14. Yilesi isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Verse 15. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuwe. Sinesibindi, isibindi, courage, isibindi. Unaso enisibindi wena mawukhuleka. Sikhulume ngokukholwa izolo ukuthi ngaphandle kokukholwa awukwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngoba ufuna ukuthi ozayo kuyakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. AmaHebheru 11 verse 6. So namhlanje ke sesibuka isibindi. Kufanele ube nesibindi. uJesu mayephilisa umuntu wayethi ukukholwa kwakho kukusindisile. So you are saved by your own faith. Your own faith saves you. Your own faith heals you. Ukukholwa kwakho kuyakuphilisa, kuyakuphulukisa. Uthi ku verse 14, 1 John chapter 5. Yilesi isibindi esinaso kuye sokuthi masicela utho ngokwentando yakho uyasizwa. Nanti igama elikheje ngokwentando yakhe uyasizwa. Awukwazi ukucela into engeyona intando yakhe. Abantu abaningi bacela imishado. Bayinabantu baba bayicela kuyona bayakhuleka. Ubuzo oqala uthi lo muntu omcelayo uyakholwa na? Uyakholwa yini loyo muntu? Ngoba mayingakholwa uNkulunkulu ngeke akunike. So sinesibindi uma sicela ngokwentando yakhe. Ucela umuntu ngoba enemali. Ucela umuntu mhlawumbe imali yakho uyithola kabi ubamba inkunzi, robha amabhenki, isigwili impela siyavuma. Usucela umshado wethandazela yena, ngeke akunike uNkulunkulu.
kodwa uSathane uzokunika. Uthathe ungene kulo mshado ucabanga ukuthi uNkulunkulu kanti wawunika uSathane, ngoba uSathane uyiqili kwasekuqaleni. uSathane akafuni kwenze kahle. Ngakho-ke ilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa, kodwa uma sicela utho oluphambene nentando yakhe akasizwa. Yingakho uMatthew chapter 6 verse 33 ethi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke okunye kuyonezelwa kini. Wena ufuna uNkulunkulu, ufuna i-righteousness yakhe, then all else shall be added unto you. So ngeke ukusiza ukucela izinto kuye, funa yena uqobo. Seek him first. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. All else shall be added unto you. Funa uNkulunkulu, mfune ngenhliziyo yakho yonke uzomfumana. So-ke thina sifuna umnikazi wezinto kuze sithole izinto. Asifuni izinto ngoba ngeke avume umnikazi wazo nazo, ngoba simfuni yena, sifuna izinto zakhe. Funa yena, akezi yedwa, uza nezinto zakhe. Yazi mnandi le ndaba. Funa uJesu, funa uNkulunkulu Baba, funa uNkulunkulu Moya Ongcwele, akezi ngezandla, akezi elambatha uze phethe into zakho. Kukangaki usukume ebandleni elithize kuthiwe uzolanda izinto zakho usukume nawe, kuthiwe uzonqaka izikhe zemoto, uzonqaka umshado, wawuthola. Kodwa instead uSathane uzokunika lezi zinto khona uzocabanga ukuthi unikwe uNkulunkulu. Asizifuni thina izinto, sifuna yena umnikazi wezinto, kodwa mayiza kuwe uza nezinto zakho. Ilele lapha indaba bafowethu. Mayiza kuwe uza nezinto zakho. Ngakho-ke yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Zihlole ukuthi lento oyifunayo wena iyintando kaNkulunkulu na. Mhlawumbe uyathandaza ucela ithaveni, ufuna ibhizinisi lethaveni, ngeke akunike ngoba kuyona intando yakhe. Yayibona lonto? Cela ngokwentando yakhe and uyobe usukwamukele. Lisho njalo kuMarko chapter 11 verse 24. Uzobe usukwamukele vele uma ukholwa. Athi-ke uverse 15 ka1 John chapter 5. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo sikucele kuye. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, ngoba vele sizocela ngeyona intando yakhe, noma abe yini esicelayo. Uma iyintando yakhe siyazi ukuthi sesinayo. Yini into edala ukuthi into esicelayo singabi nayo na? Yini into edala ukuthi into esicelayo singabi nayo na? Hayike asivule uIsaiah 59. Isaiah 59 verse 1 no verse 2. Yisithole into edala ukuthi into esicelayo singabi nayo. Usithi isihloko sakhona isono nokusindisa. Uverse 1 bheka isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwe. So isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, always stretched out to save, always stretched out to help. So isandla sikaJehova asisifinyeziwe, siluliwe, ngengalo yakhe eluliweyo wakhipha abantwana bakwa-Israyeli. So-ke isibheke isandla sikaJehova sifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Isaiah 59 verse 1 and 2. Uthi verse 2, kepha ububi bethu, it's our iniquity, ububi bethu obusahlukanise noNkulunkulu, nezono zethu zibusithile ubuso bakhe kithi ukuba ngezwe. Izono, sins are a wall around you. So you've got to destroy that wall. And the only way to destroy that wall is to confess your sins. Udiliza nje udonga uzokuzwa.
but ulidiliza ngokuvuma izono. So-ke izono zidala ungabi naso lesi sibindi okukhulunywa ngaso ngapha. Ilesi sibindi esinaso ukuthi uma sicela utho ngokwentando, awukwazi ukucela ngokwentando uma unezono, kodwa uzozithola ucela ngokwentando yesithe nguSathane ngoba unezono. Bese ungaphendula. So diliza udonga, destroy that wall between you and God, between you and Jesus Christ. Destroy that wall. Lususe udonga, lubulale, confess your sins as you did them. Zivume one by one. Kwindoda kaNkulunkulu egcotshelwe lo msebenzi. Mangithi indoda kangikhulumi ngobulili, kungaba umama, but zivume kuloyo uNkulunkulu amgcobela umsebenzi. Then umkhuleko wakho uzophendulwa. Ngeke uzivume izono ungenakho ukukholwa. Yikho sithi isihloko ukukhuleka nokukholwa, because you must have faith first. You cannot confess your sins if you don't have faith in God, if you don't have faith in our Lord Jesus Christ. So vuma izono zakho ngokuthi unokholo. Uyakholwa egameni leNkosi uJesu. Uyakholwa egameni likaNkulunkulu Baba. Uyakholwa egameni likaMoya oNgcwele. Vuma izono zakho. Susa udonga, umkhuleko wakho uzophendulwa. Bese uba nesibindi sokuthi uma ucela utho ngokwentando yakhe, ngoba vele usiqalile wenza intando yakhe engikuvuma izono. Uyasizwa uma sicela utho ngokwentando yakhe. Verse 14, uma sazi ukuthi uyasizwa, noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Noma ngabe sicelani, because we will never make a mistake. Asikwazi ukucela ngeyona intando yakhe, ngoba already sithi esiphila kithi sesisiqoshile singuSathane. Hayi, asibambe labafowethu. Sikhuluma ngokukholwa nokuthandaza, noma ukukhuleka nokukholwa. Manguqe ngikhuleke, uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu siyabonga, sesizwile konke Nkosi osikukhulumile phakathi kwethu. Ngiyacela ubusise kube yilona loyo lalele, alizwe izwi lakho alenze, alungiselele ukuhlwithwa kwebandla, alungiselele ukuya ekhaya ezulwini, ngoba isono asingene ezulwini. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, dumo lonke lungolwakho, lukufanele izikhathi ezingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Nginethemba-ke lokuthi nawe bewusho uthi uJesu Kristu inkosi emva kwami, bese uthi amen. Ayike nokho Baba uNsibanda usefikile emaphethelweni enkonzo. Ngikufisela konke okuhle ube nentambama enhle. Sinthanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.